Ngelukisi wambanikazi ukizovujayo. Ngelukisi wambanikazi ukizovujayo. Ungambelana upinda ungithintelana dala ukizovujayo. Ungambelana upinda ungithintelana ukizovujayo. Ukizovujayo. Ngelukisi wambanikazi ukizovujayo. Angithathele ithuba ngibingelele wonke umuntu ngithanda umculo kamasana. Bafethu lo bingelelayo uSinenkosi umfana waZondi owaziwa kakhulu ngelamjabulisi eqenjini ophembele emnandi. Bafethu ngoba ngilana ngizoletha isingle yami ezobika i-album elandelayo. Ngoba kwizwile nje indade idlala ethi Queen wami iyona ke engithulayo la. Ngibonge futhi bafethu ngizobonga ngoba ikhampani engaphasi kwayo amahlala Mvula Production. Nginoza wethu la engihamba nayo uShutha kweSinembobo. Ngesimo sokuthi engabe bikho kule ngoma lena ingoma esuke yathandwa kakhulu abantu. Ngiphoqa ukuthi ngihambe ngoyikhipha kodwa ngeside elandelayo kuzobe khona umfowethu lana sihamba naye. Bafethu ngeke ngande ngamaningi. Ngiyabonga kakhulu. Leta la pena ni telefonina zofonel woni nizotoka jaja nanze namba